lezi ndaba zehora lesikhombisa sibethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. The EFF experienced its first electoral decline and suffered unprecedented levels of sabotage and infiltration. Umholi we-EFF uJulius Malema wethule inkulumo edonse ngaphezulu kwamahora amathathu ngesikhathi eyivula ngokusemthethweni ingqungquthela yokukhetha umholi baleli qembu ehlandla lesithathu. We'll see how it impacts on the alliance, because all of us don't want any model that is going to disturb the alliance. Iphindile kaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uthi ngeqembu ngeke bame endleleni yamadlandawonye ye-SACP enhlelweni zayo zokungenela ukhetho ngokuyimela. Osho lokho engqungqutheleni yamabomvu ebanjelwe eBoksburg eMpumalanga Rand. Our message to our road users really is very clear to say that the best way to avoid road traffic crashes is by simply obeying the rules of the road. Amaphoyisa omgwaqo asenxuse abashayeli beimoto ukuba bashayele ngokucophelela njengoba seqalile ukuphithizela emgwaqeni yalelizwe. Nabangalondeka kabele kayingangeza isizigqunzwana ngisho bethi bayakwelula kuphelele inqulwini siyakhuleka nina bezingezengeze. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi umongo wengqungquthela yesithathu yokuqoka ubuholi obusha beqembu ukuvikela ukwakha kabusha kanye nokuthuthukisa umzabalazo wokulela inkululeko yezomnotho. Bekungokuqala nqa ukuthi i-EFF yehlelwe ukwesekwa okhethweni kusukela yasungulwa ngo-2013 kulandela ukusungulwa kweqembu lezombusazwe umkhonto wesizwe. uMalema wethule umbiko wezombusazwe waleli qembu engqungqutheleni yokuqoka ubuholi obusha baleli qembu eNazareth Expo Center eningizimu yeGoli. Le ngqungquthela ibanjwa ngesikhathi lapho i-EFF yehlelwe ukwesekwa okhethweni olukazwelonke kulandela ukusungulwa kweqembu lezombusazwe i-MK Party. Ngaphezu kwalokho leli qembu laphinde lahlangabezana nenye imbibizane yokuqembuka kwamalungu aqavile eqembukela kuyo i-MK Party. The EFF experienced its first electoral decline and suffered unprecedented levels of sabotage and infiltration. It is for this reason, delegates, that the theme for this NPA is defend, rebuild and advance the struggle for economic freedom. uMalema uthi uguquko lwezinhlakalo umqoka ekudlondlobaleni kweqembu. We have diagnosed that we need to establish sub-regional structures and possibly do away with regional structures so that our movement and its leaders emerge organically from where they reside and lead their own communities. I wish to make emphasis that I feel very strong about this point. Kuyo le ngqungquthela uMalema ubonge izithunywa waphinde watusa nemfundiso kanina khulu ongasekho. Her solid courage motivates me to remain committed to this movement and to the struggle for economic freedom in our lifetime. I honor her memory and strive never to disappoint her, even as she watches over me from heaven. Kusasa kulindeleke ukuthi kukhethwe ubuholi beqembu obuphezulu kule ngqungquthela. Sisekulolo daba mbukeli sixhumana nomhleli weindaba zombusazwe la eSABC uMzwandile Mbeje ekhona ke eNazareth Shandu asikubingelele sikwamukele indabeni zosuku sicela usichazele kabanzi ukuthi yini esingayilindela kule ngqungquthela namhlanje nangesonto siyambona nomholi wayo iEFF uke wathi ukuchiphiza inyembezi namhlanje. Sibonge kakhulu Calvin, sibingelele nakubabukeli njengoba usushilo ke ukuthi ukhulumile umholi we-EFF namhlanje uJulius Malema ngesikhathi evula lenkomfa eyivula ngokusemthethweni. Into ke mhlambe ayibaluleke kakhulu indaba ayibalule yokuthi lenkomfa ayibaluleke kakhulu ngoba yena ngokwakhe ubona bengaphansi kwencindezi yokuthi kukhona abafuna ngempela ukuphazamisa indlela abafuna ukusebenza ngayo. Ngiyacabanga ukuthi ke ube
besho ezigamekweni ezisanda kwenzeka kuleli qembu. Kodwa ke njengoba usubuzile ukuthi mhlambe yini enye singayilindela manje njengoba ngikhuluma nawe nje kuma nje bahlangene esithe ukubheka ke izinqubomgomo futhi ke kube nemibiko ezokwazi ukuthi ichaze ukuthi ngabe isimo senhlangano ke sinjani kodwa ke lokho akuvulelekile ke kwabezindaba kuzobe ke sekuthi kusasa beqhubeke nalolu hlelo futhi bengagcini nalokho uzokhumbula phela ukuthi inkomfa iyayibheke imigomo lapho kukhulunywa khona ngezinto ngempela okumele zithuthukise izwe enye ke into engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu abantu abazoyibheka ukuthi ke kusasa kuzobe ke kukhethwa ubuholi obusha ngiyazi ukuthi abantu abaningi babheke lokho kuthiwa i-top 6 kusho ukuthi abaholi laba bahlala ngaphambili ke abaholwa uyena umongameli silindele ke ukuthi ke mhlambe isikhundla sobumongameli kungenzeka kungabikho umuntu mhlambe gaqela sona ngaphandle kwalo esimaziyo uJulius Malema kodwa ke isikhundla engicabanga ukuthi ke sizonakwa kakhulu ngoba vele akukho umuntu osiphethe kumanje ileso sika sekela mongameli esashiyo Floyd Shibambo osekuyi MK kuzothi ke lolu hlelo mangabe seliphelile kusasa mhlambe kungenzeka uma kuukuthi kukhona abangaphikiswa bevele ke beqokwe ngaleso sikhathi kuzothi ke mangabe sekuphothulwe konke lokho uzokhumbula iqembu phela ligcine nje ukuthi libe nabantu abayisithupha kuphela kodwa ke liba nesigungu esiphezulu okuyisona esiphatha iqembu kuze kuphele iminyaka emihlanu kuyobe sekuthi ngesonto leli qembu bese ke limemezela ke labo azobe bekhethiwe ukuthi ke beholele liqembu iminyaka emihlanu elandelayo uma ngabe futhi ke sebamba eyabo inkomfa futhi eyoba ngo-2029 Sibonga kakhulu Shando ukuhlezi ke kuyintokozo ukuba nawe lokho embukeli umzwandilo kwaMbeje umhlelo wendaba zokubusa kwezwe la SABC bazobeke besithulela yona lengqungquthela ikhona ke intatheli za SABC ekanisela phela Nazareth okufaka phakathi ke uqweqwe usamukeli wakwaMaseko Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile utshele ithunywa zamalungu e-SACP ethamela ingqungquthela yeqembu ukuthi ngeke bawenqabela amakhomanisi ukungenela ukhetho lwango-2026 ngokuyimela. uMashatile uthe inqobo nje uma lesi sinqumo singeke siphazamise ubudlelwane bayo i-SACP nabo namanye amandla ndawonye. Le ngqungquthela ye-SACP ibanjelwe eBoksburg kanti izophothulwa kusasa lokho kusayo. uMashatile uqhamise kakhulu ukuthi lesi sinqumo seqembu sokungenela ukhetho lohulumeni basekhaya ngokuzimela ngo-2026 kuzofanele singadungi ubudlelwane bamadlela ndawonye bakhiwe yi-ANC ne-SACP kanye neCOSATU. Once they come with the details, we will see what the details say, and then we'll discuss them with the SACP. We'll see how it impacts on the alliance, because all of us don't want any model that is going to disturb the alliance. iCOSATU iSANCO kanye nophiko lwentsha lwamakhomanisi ngezinye zeyinhlaka eziyingxenye yale ngqungquthela ekhethekile osengiyehlandla lesihlanu. This is the fateful day where we suffered a electoral loss on the ballot on the 29th of May. As an alliance leader, as the leader of COSATU, I have not sat in the meeting with my alliance counterpart to discuss the moment, to understand where we're taking the country. uMashatile uphinde waphawula nangesiphakamiso esifunwa amakhomanisi sokusungula kophenyo ngokusocongwa kwangumholi wawo uChris Hani ngo-1993. The inquest must be done because we want to get to the truth of where did the decision get taken to murder Comrade Chris Hani. The family wants closure, and that inquest is going to help do exactly that. So it will be done. Kulindeleke ukuthi kusasa lengqungquthela ivumelane ngamaphuzu omkhombandlela wohlelo lokusebenza njengoba iqembu selithatha isinqumo sokuyokhethweni lwango-2026 lizimele. Sesiqalile isiphithiphithi emgwaqeni emkhulu yakulelizwe njengoba abantu abaningi sebevalile emsebenzini bese ayaphumuza umzimba nomqondo emakhaya. Amaphoyisa omgwaqo athi kunyakucelayo athanqisa nje abantu ukuthi abasebenzisa imigwaqo ukuba baqaphele kakhulu ngalesi sikhathi. Iqalile ukuba matasi emgwaqo kuleli njengoba nje abantu abaningi bevalile emsebenzini yabo na njengoba sesifike eqathatha isikhathi samaholide. Amaphoyisa omgwaqo esifundazweni iGauteng anxusa ukuba baqaphele bonke abasebenzisa imigwaqo.
To our motorists or road users at large, be it pedestrian or drivers or passengers, we would want to see them arriving alive wherever they are heading to. Athweswe iziqu namhlanje eMpumalanga Traffic Training College anxuswa ukuba ngalinga ibandakanye enkohlakaleni futhi aqinisekise ukuphepha emgwaqeni. Happy on this day to be passing out to be traffic officers that we can serve our communities for the year 2025. Sisekhona esifundazweni eMpumalanga kubika ukuthi usukhona umnyakazo emngceleni libombo njengoba nje kunamaloli avaleleke isikhathi esingaphezulu kwesonto ngenxa yombhikisho eMozambique. To move out the trucks, they took some of the trucks then blocked the way, so we were unable to come through. Iphathimandla Northwest zitho kusekhulwini kuzo ukugwema isiminyaminya samaloli. The challenge here has always been issuing of permits. From our side, we are advising trucking companies to make sure that they've got their papers in order before they proceed to the border, so that it avoids the type of queues that you see there. Maseru ziqinisiwe zokuphepha abadlula kulomngcele bakhala ngokubambezeleka njengoba bethi luhamba kancane uhlelo lokudluliswa kwempahla. Silendo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Mbukele sasiqoyitola abantu mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. We want to state that we are not going to provide transport for members and supporters of Umkhonto weSizwe from other provinces other than the province of KwaZulu-Natal. Iqembu Umkhonto weSizwe lizogubha unyaka lasungulwa emcimbini ozobanjwa lenkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini ngesonto. Mbukele lolu daba lingezinye izindaba ezobe siyiphethe uma ngabe sibuya eTolo. Asibingelele sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umholi we-EFF uJulius Malema wethula inkulumo edonse ngaphezulu kwamahora amathathu ngesikhathi eyivula ngokusemthethweni ingqungquthela yokuqoka ubuholi baleli qembu yehlandla lesithathu. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba oyibukayo ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Owake waba umengameli we-ANC uJacob Zuma ube ngokuqala ngqa kwabe baphatha leli qembu ukuthi aliphosele inselelo okhethweni lukazwelonke. Njengamanje iqembu alisungula Umkhonto weSizwe lizobe libungaza ukuqeda unyaka lasungulwa ngesonto. I-MK Party yenza kahle kakhulu ngokhetho oludlule njengoba yaba yiqembu lesithathu ngobukhulu. Kodwa leli qembu lisaloku likhale njalo ngalokhu elikubiza ngomkhonyovu elithi wenzeka ngesikhathi sokhetho. In terms of the massive evidence that has been presented to the leadership, we are more than confident that when that is brought before a balanced, free, transparent and open court of law, there will be a clear illustration that there was a electoral fraud which was targeted on Umkhonto weSizwe. Umnumzana uShivambu uphinde wanaba kabanzi ngezinhlelo zeqembu. Wachaza nokuthi lizongenela ukhetho kuwo wonke amaward okhethweni lukahulumeni basekhaya ngo-2026. Uthi konke sekumi ngomumo njengoba i-MK Party izobe igubha unyaka yasungulwa. Lo mcimbi uzoba sezinkundleni yemidlalo eMoses Mabhida eThekwini ngesonto. Amasango azovulwa ngehora lesikhombisa ekuseni kanti uhlelo kulindeleke ukuthi luqale ngehora le-12. Mlonde Khadebe, SABC News eThekwini. Usuze wafika umnqamlajuqo ukuthi laba bebebhubhudla ugesi mahhala balungisa inkinga zabo nesikhungo esiphehla ugesi kuleli zwe iEscom. Iningi labantu ke liyavuma ukuthi lisephutheni ngokuhlala isikhathi eside kangaka lingawukhokheli ugesi, kodwa lithi inkinga nawo ugesi uyabiza umba eqolo. Belulude ujenga njengoba abantu bevuke kusempondo zamnenke banikela emahhovisi esikhungo esiphehla ugesi beyolungisa utalati yabakulona. Laba bathi banxusa lesikhungo ukuthi sithi ukunciphisa emalini ngoba ugesi umba eqolo. Why bangenzi flat rate?
Why can't they make flat rate? Kunini kushiwo ukuthi why abakelethe flat rate? Eskom is just that ukuthi abafuna uku-understand. Mabayenzele abantu flat rate. At least baki 250. Per month. Per month, yeah, asisebenze angithi. Mabayenzele i-250. Lesi isikhathi sokuvuma amacala kwabanye abala emgqini bezobhekana ngqo emehlweni ne-Eskom. Ezinye izakhamuzi ziyileke nazo ku-Eskom kodwa zabuya zilambatha. Babethe masize basizolungisa ama-meter wethu. So mina nginayo i-prepaid. Bese bathi kimi masihambeni singazilokhuzi bazobuye basibone thina. Sajika sesilapho sesifolile line ende nje impela nje. Lesikhungo sithi angeke welulo umnqamlajuqu wanamhlanje kodwa kuzoqiniswa imizamo yokubheka indlela ugesi osebenza ngayo. Abazotholakala ukuthi abazange balibhade bezolungisa izinkinga abanazo bazoyikhotha embenge yomile. Labo abazotholakala ukuthi bebelokhu bephindaphinda bona bangase bavulelwe amacala obugebengu. Njengoba ususemoma nje umnqamlajuqu okubhaliswa kwezitolo ezincane ngolesibili oluzayo ungqongqoshe ezokubusa ngokubambisana nezomdabu uvele inkosi Nhlabisa uthi manje sekufika umnqamlajuqu ngeke bakwazi ukuzolana nalabo bangakayibhaliseli imvume ekubeni bebenikeziwe isikhathi nathi isikhathi esenele. Uhlabisa uthi abanikazi beziphaza basuke balithatha kancane lolu hlelo ngesikhathi lokuqala kodwa manje sebesukumela phezulu njengoba sekusondele umnqamlajuqu. Wengeze ngokuthi leli kuzoba yithuba lokufula umnotho wakuleli njengoba wonke umuntu onesiphaza esezokhokha intela kahulumeni. Ngaphambi kokuthi umnikazi wesiphaza athole imvume yokuthengisa kuzobhekwa izinto eziningi okubalwa kuzo nesakhiwo athengisela kuso. Will fail to meet the deadline by Tuesday can still go on Wednesday or Thursday to make an application but not operating the unlicensed or unapproved spaza shop. Sa uthi kufanele umphakathi ubambisane nezinhlaka zikahulumeni ezingxenyeni zalolu hlelo ukuze kube lula ukuqeda isihlava esedlule nomphefumulo wezingane. Should be proactive by not taking the law into their hands, but when they see that in this spaza shop, one, it's a foreign national who did not undergo the process of registration, they must report to the local government authorities, to the police, other than taking law into their hands. Labo abangakabhaliseli ukuba basukume ngokusheshsha babhalise ngaphambi kokuba kuqala ukumiswa kokusebenza kweziphaza ezingenayo imvume yokuthengisa. Umsakazi wesiteshi somsakazo ngaphansi kwe-SABC umhlobo wenene uNomonde Vakalisa ubekwe endaweni yakhe yokugcina emaXhasibeni esifundazweni Eastern Cape namhlanje. uVakalisa ubesakaza uhlelo imvuselelo ushone eqaleni kwalenyanga emva kokugula isikhathi eside waphinde waba umethulo wohlelo ichibi lendumiso ku-SABC2. Abazili abanqongopheleyo badibane apha beza kudindlela nhle kumfundisi uNomonde Vakalisa. Isakhono sakhe sokusasaza saqala kumajelo osasazo sekuhlaleni nalapho wathi wachongwa ngumhlobo wenene ukuba aqhubeke enze inkqubo ezokwazi ukuba ziphilise abantu. Umfundisi uNomonde ubeshumayela ekuhambisa ilizwi ngamaza omoya. Ngomuntu onobele, ngomuntu onothando, njengomuntu obekwazi ba ancede wonke umuntu efamilini xa ngamaxesha abanesidingo ngawo. Izihlobo noxa bakhe emsebenzini bamchaze njengomnye womuntu odlale indima enkulu eguqulweni impilo yasekuhlaleni yaye ebekwa insika ngakumbi kubantu baphelelwe lithemba. Silahlekelwe thina kodwa enyanisweni wona amazulu azozile ngoba uNomonde umsebenzele uThixo ulisebenzele izulu ngokunyaniseka kwade kwalixesha lakhe lokugqibela. Kungokunje ushiye inxeba elikhulu ngakumbi kwindima yezosasazo. Kuzo zonke izinto amahlande enyuka esiyidlule kuwo kwi-production wasomeleza imane sikhumbuza uba ebekhe walunga uThixo imane sixelela uba ungamncami uThixo. Umhlobo neFM ulahlekelwe kakhulu. Sibhlungu kodwa sinethemba lokuba uphumlile nefamily yakhe imkhululile. As much as kunzima kakhulu we have hope and ithemba lethu nguYesu okwazi ukupholisa ke
lonke uhlobo lwenxeba. Dinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC emaXesibeni. Hlahlo simo sezulu yalandela. Mbukile sibeka lapha besiphathele zona kusasa bakhona oza kwethu ngolimi lwesiXhosa wena usale kahle.